ngiyakhelela ngishisa ngaPhalamende afotani nginombono kaZandile Mafu ekhala etilongweni emsulwa ngeqala ngalenzanga uma ngempela uZandile Mafu ulishisile iPhalamende kuyobe kuchaza ukuthi nina ninamahloni nihlula ukuvikela indle baleke kangaka eNingizimu Afrika engathi kubukhulu kuba indoda uma ngingelona ithuna lomfana elisecaleni kwendlela icala lembula ingubo lingene uthi omunye uZandile akaqala ukuba ngumsola noma kunjalo kodwa umbuzo umile bebekuphi ogada ngesikhathi kushisa iPhalamende lo mlilo naziphembela nina musanike ukuthi sabantu abangenacala leli lizwe linezinyanya sezithukethele kakhulu inkinga nasuke nadala ngejigeja kuziliwe kudala nadala ngabantu abahlwempu kuleli lizwe kungenzeka sonke asimazi uZandile Mafu kodwa ngikwazi ukuthi ngaphezulu kwenyama edelelekile iyaphuma indoda ehloniphekile khululani uZandile Mafu akazange azashisa iPhalamende.